egameni loNkosi yami uJesu Kristu ngibingelele umama, ngibingelele ubaba, ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele intombi nezinsizwa, ngibingelele all my business partners in the house. Amen. Ngibingelele onjiniya ngapha egameni elihle leNkosi yami uJesu Kristu. Bazalwane ngizocela sivule incwadi uFirst Corinthians 10 mhlawumbe sizoqala kuverse 12 and 13. Amen. Kule ndaba bazalwane ngizothi ukugula okuningi okuphethe abantu akwenziwa izifo ezikhona ezingabagulisa, kodwa ukugula okuningi kwenziwa izinto ezisenhlizweni yabo. Amen. Lezi zinto ezisenhlizweni yabo zibenza bagule. Amen. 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 So njengoba uminto ekade ethi in the abundance of the heart so the mouth speaks. So kuyenzeka futhi in the abundance of the heart inhliziyo ingakhulumi iphimisele, kodwa inhliziyo ikhulume ngaphakathi. Abalala abantu noma bedla abantu kudla kuyilapho kufanele kuye khona, ngoba uma umzimba udisturbekile vele nama-system zomzimba adisturbekile akuabsorbeki lutho. Amen. Lokhu kwenzeka kubazalwane, kwenzeka nakubantu abangakholwa. Kuyasimangaza ukuthi kwenzeka kanjani kubantu abangakholwa abangabazalwane, ngoba izinto ezinjengalezi sizilindele kubantu abangakholwa. iBP noshukela bazalwane kahle kahle akuzona izinto okufanele ngabe zidalwa ukugula, kodwa izinto kakhulu ezidalwa ubuhlungu benhliziyo. Yabala inhliziyo, balimali ayikho, zingane zenza lokhuya, asiphumuli, sithandaza, asifundiswe. Zonke lezi zinto mazenzeka ziyasiqhelisa uNkulunkulu. Amen. Amen. Emsebenzini thethisiwe, emsebenzini kunje bese siyaqhela uNkulunkulu. And then ijoy uma umuntu ngabe khuluma ngayo last week ayisekho, then sokukhona iopposite. Babugatsheni ngisacela ungifundela uFirst Corinthians verse 10 chapter 12 bese siya ku13. Ngakho ke osuka ethi umi akaqaphele ukuba angaba anifikelwa ngokuningi okunenqomo wabantu, kepha uNkulunkulu uthembekile ongayikuvuma ukuba nilingwe ngaphezu kwamandla enu, kepha uyakuthi kanye nokulingwa kwenu anenzele indlela yokuphepha nize nibe namandla okukuthwala. Amen. Uphinde babugatsheni khona indaba nje ufuna siyibuke lapho. Anifikelwanga ngokulingwa okunenjongowabantu, kepha uNkulunkulu uthembekile ongayivuma ukuba nilingwe ngaphezu kwamandla enu, kepha uyakuthi kanye nokulingwa kwenu anenzele indlela yokuphepha nize nibe namandla okukuthwala. Amen. Amen. Siyayizwa le ndaba bazalwane. Ukulingwa kwenze njani? Kuyafika. Amen. Ukulinga kuyamfikela okholwayo, kuyamfikela futhi onjani ongakholwa. Kodwa kunomehluko ukufikela kokulingwa kumuntu okholwayo nokufikela kokulingwa kumuntu ongakholwa. These are the challenges that ngikhuluma ngawo ukuthi njengoba sithi siyagula nje ukugula okuningi noma ungaya kwadokotela noma ungaya kuphi oswayi noshukela nombubu nani akubona i-cause system. Lokhu kudla kufica i-system ine-mess. Akalalanga ngayizolo namhlanje futhi akezukulala akucaci futhi uyolala nini.
asazi ukuthi uyogcinelane. So ziningi izinto ezimhluphile. Uma lezi zinto zimhluphile, ithemba lakhe li alisekho la kufanele libe khona. Themba lakhe lisukile la kufanele ngabe libe khona. So uyangena naseTextile Field Conservation ya engage imenza lewes. So nalokho kwakudepositwe bekukhona enhlizweni kuyaphuma usuku nosuku. Vele imsebenzi ayisekho. Hey ingane sinazo siyahlupha. Asenangani asisazele. Hey kunje emsebenzi politiki ukuthi nokuthi izwe lethu yabona nje kuningi yabo. Masibuka kodwa la uNkulunkulu uthi ukulingwa lokho akubula kwayikhuluma la ngabantwana baka Israel ebayala ukuthi bayalwa ukupheka uthi bangasuki uNkulunkulu useyasho ukuthi lokhu kulingwa lokho kuyabafikela bonke abantu. So lokhu kulingwa lokhu kungafikela noma yimuphi umuntu noma yimuphi uhlobo lomuntu. Kodwa kunomahluko ke mayisehla lapha usethi uNkulunkulu uthembeki kepha uNkulunkulu uthembekile ongayi kuvuma liliwe usespecific manje akasasho ukuthi ongayi kuvuma baliwe uthi ongayi kuvuma nina niliwe yabo. uNkulunkulu ukhuluma ke ngathi thina manje ngithi siyazi bazalwane ukuthi thina singene ekubeni siphume ekubeni ngabezizwe saba ngabohlango olukhethweyo ngenxa kaJesu. So leli verse leselithi uNkulunkulu akasavumi ke thina manje senze njani siliwe. Yile uNkulunkulu njobe ngavuma ukuthi usivikela kanjani ke thina kule society siphila kuyo ngoba inawo wonke lama challenges. So ilanga nje baliphumile nje wonke umuntu uyalassess uma kune drought sonke siyayiassess uthi ke ngokunga akavuma ukuthi nilingwe ngokungaphezulu kwamandla enu kepha oyakuthi kanye nokulingwa anenzele indlela yokuphepha nize nibe namandla yabo. So uNkulunkulu njoba ethi yonenzele indlela yokuthi nibe nokuphepha akusho ukuthi kuyokhandwa umgwaqo omusha. Uma kuukuthi ena lapho enihamba khona sokuthiwa le ndawo isideclare ukuthi neyingozi akusho ukuthi kuzokhandwa ama department amasha akusho ukuthi kuzokhandwa izikole ezintsha kodwa uNkulunkulu uthi uzonenzela indlela uyenza ngezwi lakhe. So izwi kaNkulunkulu elisinikeza thina indlela ethi thina sesingaphezulu kwabanqobi. Izwi kaNkulunkulu elithi thina sesizindlalifa zezulu kodwa sibe sisemhlabeni. Izwi likaNkulunkulu elithi thina singcebo yonke ingeyethu. Izwi likaNkulunkulu elithi the fruit of our womb is blessed. Amen. Izwi likaNkulunkulu elithi umnyango evaliwe iyavuleka thina masifika. Uma sivulekile futhi izwi likaNkulunkulu lisikhombisa ukuthi masingena la senzani sithathani siyeka. Amen. So yikho ke lokho ukuthi uma ke lelizwi lingekho singani understand sizongalali sizokhulumisa kwabo and ulizwi lo okufanele ahlale la umoya oyingcwele akhulume ngayo akeze ukubabikho kodwa into ezogcwala ilento le yasezweni. Then ke ngaleso sikhathi inhliziyo ishaya kakhulu istress siyakhuphuka emgwaqeni committee ingozi ngoba phela uma ustressed vela uzodriver kahle. Esikoleni kunokuthi uphase uzofeyila ngoba vele wena konke okubukayo ukwenza ngamandla akho. So ke bazalwane ngithi namhlanje asisukeni ukuzethemba thina. Ake siyeke ukubuka izwe bese siyimatanisa nalo bese nathi sizethemba thina amandla ethu. Njalo kukho konke sizokwenza isiqale la ezweni likaNkulunkulu. Siqalo sethu lesidino sethu sisezweni likaNkulunkulu. Ukuthi emsebenzini kwenzakalani kodwa lithini izwi. Ukuthi emhlabeni kwenzakalani kodwa lithini izwi. Ukuthi abantwana bakho benzani kodwa lithini izwi. Ukuthi isebenza yikho kodwa lithini izwi. Ukuthi ipolitiki yenzani kodwa lithini izwi. Uma siyokwenza njalo bazalwane uNkulunkulu njalo uhlale sinikeza thina amandla okuyithwala inkinga. Kothi kumnyama thina sedlule bethi kudlule kanjani and then the joy lokufanele sibe nayo. So banayo usuku nosuku usifice sidansa
uthi hawu udansa kanjani kwenzeke usifice sidansa impela hayi ngoba sipreacher kodwa sidansa ngempela nje ngithi angibongeke osomabhizinisi no business partner bazalwane inkosi iyasisa